si-sabotage yabo lona. Uyayisabotage kodwa uyazi ukuthi lento ibhaliwe lento kuthiwa don't bani and bani yabo lona. Ibhaliwe ngisho uyifake emlomeni ibhaliwe yabo lona. Ibhaliwe yonke into yabo lona kodwa nawe ubhizi uyayenza lento yabo. So kudalwa yini into kanjalo, yini into esiphushela ukuthi sizone thina, yini bafethu, yini edalwa yilokho bafethu. Nawe bobona ukuthi boyibonela na ukuthi yini edala lokho yabo. Ingabe imicabango yami vele noma izinkolo zami noma yini oyibheke nawe oyi-analyze ukuthi hayibo yazi ngempela kwenze njani yabo lonto. Uyibheke nje mfethu, uyibheke nawe, uyibheke iy'ndlela zakho yabo lonto, uyibheke izinto ozenzayo. Hayibo yini ngempela ngenze into mfethu ngibe ngiyazi ukuthi i-wrong kodwa mina ngiyayenza yabo lonto. Yenziwa yini lonto yabo lonto? Ngabe ngiphethe noma ngicabanga ngendlela e-right noma ngicabanga ngendlela e-wrong, oyibheke nawe yabo lonto. So